Ngihlala ngilapha eMlazi. Siphelezela mfowethu ngizocela nje incwadi kaJob 7 ivesi lesihlanu kuya kwelesikhombisa. Amen. Amen. Inyama yami yembesiwe izimpethu. Ithi lencwadi inyama yami yembesiwe izimpethu. Namagade othuli. Namagade othuli. Isikhumba sami siyaphola. Isikhumba sami siyaphola. Sibuye sibhicike. Sibuye sibhicike. Imihla yami iyashesha. Imihla yami iyashesha. Kunesaluko iphela Kunesaluko iphela ingenathemba. Khumbula ukuthi ukuphila kwami. Nakho-ke la ngithanda khona ithi khumbula ukuthi ukuphila kwami Kungumoya. Kungumoya. Iso lami aliyokubuye libone okuhle. Aliphinde libone okuhle. Amehlo akho asekimi. Amehlo akho asekimi. Angisekho impela. Angisekho impela. Ifu liphela lihamba. Ifu liphela lihamba. Kunjalo owehlele endaweni. Kunjalo-ke bafowethu nowehlele endaweni. Yabafileyo. Yabafileyo. Akasayukhuphuka. Akasayukhuphuka ngiyabonga. Le ncwadi ekhulunywa lapha bafowethu ekhuluma nathi sonke njengoba silapha endlini. Ngalesikhathi ubaba lo olele lapha ezomphelekezela zomnxusela indlela yokuthi oyise noyisemkhulu bakhe abamhlangabeze bese eyithola indawo ngoba indlela yokuqala yomuntu iqala emndenini. Amen. Zomnxusela kuba indlela yakhe mayikhanye nemkhonzo aphathiswayo nasiyafisa ukuthi sengathi impendulo zayo beyingabuya. Njengoba sihlangene lapha sihlangene ngendaba yawo wonke umuntu. Ngizoba mfishanyana nje kukodwa engizokudlulisa. Ngithi emndenini walapha ekhaya dudu nasey'nsizweni zendawo nobaba ebephila nabo ubaba. Ngithi dudu alehlwe ngalingehlanga uNkulunkulu yaphe uNkulunkulu aphinde athathe futhi. Kodwa lokhu kuyindlela yethu sonke bafowethu ikakhulukazi ngifisa ukubhekisa ey'nsizweni zalapha ekhaya ezalwa yilensizwa nezinye engazalwa yiyona. Ukuthi sengathi bengathi makudlula njengoba kudlulela indoda bese zona zizodwa-ke ihlale phansi ihlangane. Beyibusa nezizodwa ukuthi njengoba kuhamba obaba emhlabeni singenalutho. Kambe makufika isikhathi sokuhamba kwethu le mizi yosala iba yini. Futhi ngifisa ukusho khona into ekayenzeka emakhamba indoda emhlabeni. Bese kusala izingane zayo. Bese iphendukela onina seyifuna ifa likababa. Odungeke umuzi zilwe insizwa kade izwana ibamse nezindawo ekusekhona uyise. Anetha angahamba uyise emhlabeni nalo bese bona inkomo esesibayeni imfanele ukuthi kube eyakhe. Kanti akanayo inkomo umfana ekhaya inkomo mayesehambile ubaba isele kumama okuyena bebebheke naye umuzi. Insizwa nensizwa bafowethu kusengelinye ilanga ubongwe. Mangabe uyinsizwa nje lapha ekhaya ungakagani udaka utshwala ikusasa likho kuwe. Ayikho insizwa yakadaka utshwala yakhumuzi. Ayikho intombi yakadala edaka utshwala yakhumuzi. Abukho utshwala insizwa zakithi emajointini, abukho utshwala intombi zakithi emajointini, kodwa ejointini kuphuma isibotho nekhehla mfana. Ngithi mina kusasa insizwa zalapha ekhaya. Njengoba ubabelela abangasha abantu bendawo ukuthi kuyabonakala ukuthi umnumzana lapha usewahamba emhlabeni. Angathi ngoba sekulela ubaba bese kufisa indlu kufa amawindi. Wothi mase nidakiwe nikahlela icapha, nishaya amawindi nixosho odadewenu bamsanani umuzi uphile uye phambili. Ngoba yona inkinga ekhona emagcekeni esiphuma kuwo. Utshwala lobo obugcweliswe lonke buyibule mina kangiyazi lento ngoba ethi ngwasemakhaya ngwasolundi mina mabedla. Kodwa kubuhlungu ubona nize emzini womuntu kufiwe. Ufika abantu bakhona baphethe utshwala bahlenga amakhona ezindlu badla utshwala. Ni celebrate ukufa like amaniphuza kufiwe. Ngoba mina ngikhule ngazi ukuthi mawuphuza esifeni kuthiwa uyedlula. Into yenza makufiwe kuthiwa iyedlulela. Ngibuza kuwe-ke njengoba uphuza utshwala khamba uyihle emhlabeni uyathokoza yini uyihle lapha khona.
uyathokoza uyihlo lapha khona uzoyo maphekwe eliba lakhe udako utshwala uthatha igabadi uliphose phekwa udako utshwala wawubona ingani ukuthi lapha ekhaya wandisa abantu abophuza beze befe bengenamizi yikho kufa abantu befele emajointini ngoba singcwaba abantu thina sidaliwe sibaphelezela ngotshwala sengathi uThixo ngasiza isikhathi asikho sibe sincane inkonzo iqale late kodwa nje kukodwa engifisa ukusho insizwa nensizwa ukuze ubabe benethemba noma edlule emhlabeni uthi khala ngazala indoda ithi mayiqala ibamba itoho bese yakhilawulayo ayithi mayiqala ingonisa intombi iqonywa ingenise exhibeni khona umuntu ozeganwe eganelwe exhibeni likanini akanayi akhululeke nje futhi exhibeni likanini elakhiwa unini ezogana ahlale nomakoti uganelwe exhibeni omunye kunede ngahamba uyise athatha indlu kayise ayiphendula ilawu lakhe athathe lo mbhede kayise nonina owafika unina waba ngayo sogana nalale nentombi yakhe mabe wafaka intombi emzini kayihle umuzi kayihle ubulele ngeke uphinde ugana uyozuthi ubulewu namabhadi kanti wena uyihlo mayefika ethuze emzini wakhe indlu yakhe akasenayo siyalala wena nentombi zakho igceke liyahlonishwa intombazane ayifaki ibhluku egcekeni mayiyagqoka ibhluku ubulela umuzi intombazane wansathatha ibhluku yalibeka la ukhalweni isuka isithi abafowabo mamadoda lutho wobuka umize eminingi isikhathi esiningi enabantu besimama abagqoka amabhluku buka abafana bakhona baphuphe kanjani ngosiyabo bagcina bondliwa amantombazane uthola intombazane sekuyiyona enamandla okondla ikhaya insizwa kayisebenzi ayuthola umsebenzi noma ngathi waqashwa lapha enkontrakini kaGobi iqolo ngibiwe imigwaqo ayiqasheki ishawa into eyodwa igceke ephuma kulona lingcolile izingane zathola abantwana bangageza umuzi awukho umnumzana umsebenzi akwazi ukwenza ekhaya ube impumela entombazane yazalela ekhaya wangagezwa phandle makwenziwa amaphati sihlupheka kanje boba babethu phelelisana abazali bethu ngoba ingane eningi ayiphumeleli nje ezinye eshaya ukuthi ubaba wathatha umama wahlala naye kwazalwa thina kwazi ukuthi umama umakoti la ekhaya kanti umama uyintombazane ayabuza amathongo ukuthi lo ntombazane olokhe yalusa oseze wagugela la ekhaya othinta notshwala makunemsebenzi owakabani ngoba sisikhumbula isigcawu ngaye nakho kuguga ehlala uhlala nengane yomuntu ungenasigcawu umfana mawuhambe emhlabeni kuzokwenzakala kuze ngcwatshwa mama barong emagcekeni arong kuphenduka izinto ngoba ungcwatshwa egcekeni angafanele akancwatsha umuntu emzini wendoda engenasi isigcawu magcina ngokulotshola mayeshona ubuyiselwa kube ungcwatshwa ngoba akaganile uyintombazane la ekhaya phelelisani bese nilanda ingane zenu bafowethu mawunengane sizwa akithi mawazalisa waphikisise ngiyakudabukela makunengane owayiphikayo ngiyakudabukela ngane yakwethu dadewethu usahamba eGoli useThekwini mawaqoma wakhulelwa wasusaba abazali bayothina ekhaya wakhipha isisu igazi lomuntu emhlabathini liyakhuluma awunayo inhlanhla nje uvinjwe lesisu wasikhipha uhlangene nodokotela ngoba namhlanje na kubulawa abantu kuze kubhalwe ngeingisi kuthiwa safe abortion kushiwa kukhisha umuntu kuthiwa ku safe ukubulala mawakhipha isisu ubuyela kubazali bakho uyocela into ethelele ngoba wabulala umuntu leyo ngane yokuvimba ngisho ngayaphi noma usufile yokuvimba phesha kwethu ngoba abakubo kamfana waye kumithisile bamile ngokuthi igazi labo liyafuneka asingalobola umuntu ngenkomezo u11 athi silobona unkosikazi onezingane ezu6 size sikhishisa inkomezo u11 athi unezingane ezu6 inkinga nje iphelele emgqonyeni kuze kwenziwe ngawo isibonelo endaweni kuthiwa uyiphethe kahle ukhonje kuthiwa uyiphethe kahle kanti kukhonje umgulukudu shunkonka wefusi udlisa abazali bakhe amanyala hamba uyosebenza uhlala nendoda emkipitweni ubuye noplastic unika umama umdlisa amanyala othi ulala nomfana eGoli uze wakhe isubsidy uyakha ngemandla umfana ongakulobole ikho abafana ubona kubulawana kangaka akekho umfana ongavuma ehlale nawe iminyaka kwenzela yonke into bese uthi uzomala kanjalo babulawa nje ukudla imali yesoka kayidliwa
futhi awuyidli nabazali mawupho umfana ojola nayo imali dlela lapho ko KFC ufike ekhaya ungaphethe lutho oba usebenzi musukuthenga izinto uzazi kahle ukuthi imali yomfana owembatha naye akaziyiwa kini maningi amazwi xolise bobaba banike